Umama uZanele Vilakazi, wangilahla ngisamncane kahle kahle. Uthando lwamama angilazi. Uma ngaso sonke isikhathi ube nakho vele ungangidinga eduze kwakhe. Kwathi ngonyaka odlule-ke la khona angishiya khona. Sengiqala-ke lapho sengihamba ngihlala emizini yabantu. And futhi wonke umuntu naye wagcine esengasangifuni. True lento le enginayo le la esikhumbeni sami. Kukho wonke besishera ngisho umbhede, nginephunga, nginuka lento iluma. Sometimes uma ngabe ngilele ngizovuza amanzi. Ngilokhuzana ngizovuza amanzi mase ukuthi phuma isikhumba, kodwa kukho wonke lokho kwaqhubeka wangithanda. Sibingelela babukela bakaDukuza TV. Nikhuluma naye ke lapho uPhumlani wakamhlongo. Sisendaweni yaseNtshawini eWard 15. Besize ke ngodaba losisi sisazomveza nje sikhulume ngaye. Saba nenhlanhla ke uNkulunkulu ngokuthi uhleze ehlela into yakhe. Sasisiba nezinsizwa nje banimbona ngapha umfowethu nenye insizwa engicabanga ukuthi bonke abantu sebeshila nanokusho babukeli bethu ukuthi ubani ke lo seduze wami. Ngicabanga ukuthi ke ngizocela nje ngizoqala ngokuthi ke ngicele ukubingelela nansi ke insizwa engicabanga ukuthi ke ababukula bethu ba family yakuyona sizwe sibuze nje ukuthi mhlawumbe ize ngani izwe ngani ukuthi kunenkinga ekhona la ekhaya. Mfowethu ngicela nje ukubamba ithambo mntaka baba. Newethu. Imina ke ngiphezu kwakho namhlanje. Imina ngichavwa wawe izinja ishintshile ke namhlanje. Hey madoda hey. Mfowethu. Ufike ngibona umthakayo. Ishintshile impela igibele umthakayo namhlanje. Mfowethu siyabonga nje ukuthi uNkulunkulu enze isimo sokuthi sikwazi ukuqondana ukuthi kunosizo elilethile ngoba thina sazi ukuthi ke umuntu odume ngokusiza ngokwe TV kanti manje ngiqhamuka noma siqhamuka ulethe usizo ngenye indlela engithemba ukuthi ke nosisi esize kuyena uNkulunkulu ngendlela enze ngayo umusa sisi kulento eyenzakalile. This is not just a coincidence, iplan kaNkulunkulu lo njengoba sesifikile uzosizakala sisi. Ngiyabonga nje kakhulu mfowethu. Ngicela ubingelela ababukeli bethu bakaDukuza TV mase nje ubachaze ukuthi ufike kanjani uzwe ngani ukuthi ke kunodouble nje namhlanje la ekhaya. Ngiyabonga. Angibingelele kubalaleli nababukeli beDukuza TV. Nami ngihlale ngiyelandela kakhulu nami lapha efonini. Siyabonga. Igama bangibiza ukuthi ngothuleleni kodwa ke ngiyaliqanjwa abazali bathi ngumduduzi sibonga kaMkhwanazi. Mina ke ngivela kwenhlangano ibizwa ukuthi ithuleleni. Idaba likasisike izolo bekuyisabatha nje bakuyisonto namhlanje nami ngithi ngilungisela nje kuyesontweni. Kwaba khona nje amakhoya lokho ngena ngomfethu nangu Zix. Naye ngizomnikeza nje ithuba because uyena oposte isithombe sika dadewethu. Uze abantu abaningi basibone. Mina bengikho ngisho Facebook bengilungisela kuyesabatheni but ngenxa abantu abasebone isithombe besiposta umfethu balokhu bengitheka including no Fejal Dokotela ku-Human Plumber, uplumber wabantu lo ovela kwindalo enhle Herbs and Beyond. Naye wangithinta ngamziba because nami sengithi ngiyesabathini ngaze agcineke sengi-attenda ukuthi angeke ngibone abantu abafona ukuthi bafona ngani. Angalibona udaba likasiyese kwasekuphoqa ukuthi hayi ngizoya kanje nesontweni sengibona isimo esikanje angeke ngingabe ngisaya esontweni ngizama uku-attenda lesimo ngahamba ke ngabona uplumber wasethi hayi no mfethu imithi khona mina ngakwazi ukuthi ngiyikhiphe mahhala. Imithi yendalo ke le ayikho mhlawumbe ichemical ekhona imithi le eyenziwe ngamakhambi nje esintu ayiprocessa udokotela ayifundele wasethi uzoyikhipha iprescription mahhala. Nansi nje ayiphethe yonke le ka 7000 le baniyibona azomnika udadewethu mahhala ukuthi ayisebenzise. So ke ngase ngisweta mama sengiyobona ke umfethu kuyena ke umvuso wenyamazane udabeni likasisi but nje kuse ngikubone la mfethu kuyangethusa isimo sengisifika ngifica ngisibona la icondition usesayona nodadewethu ahlala naye la engathi nje ngicela ukufaka nje inselelo before siqhambe ngaphandle thina kubantu baseStenga nabakaDukuza ukuthi ngiyacela ukuthi kube khona idonation esizoyenza ukushintsha isimo sikasisi. Angiboni ngisho ukudla lendlela ukuthi badlani yini angiboni nje yabona nje banibona abafethu angithi yabo angiyiboni into engiyibona labo ngimshayisa ngovalo but ke uNkulunkulu njengoba bafo usho ukuthi usebenza ngendlela zakhe. Mina bengingafuni ukuza la bengithi nesizoposta sikufana mhlawumbe kwiKorea amaphilisi omntwana noma eTexini but uplumber udokotela uFejal walokho nje eqhubekile uzosho nanga uze sathi nje asihambeni hambani niyeStenga mntwana ngithi ngathi masasibuya le makulanda imoto lo sibuya pha siphinga wathi hambani umfowethu uyangena emsebenzini mantamba ngo5 njengoba sila ngicabanga wathi ngiyahambani kanti nje bosho ukuthi uNkulunkulu uhlela ngendlela zakhe yabo
saze sayihudula-ke seza njengoba sila sengifika kade sengibona lesimi ngisibona la engizocela ukuthi abantu bakaDukuza TV basiveze icondition la ukuthi sibone ukuthi yini mhlambe ngoCapitec bethe singakwazi ukuthi sifake ukuze nabo bakwazi ukushintsha isimo. Ngisho ingubo yokulala la kuthiwa kade benikezwe ingubo zokulala sebephuciwe nathi ingubo esele yodwa ngeza kwethu buka nje isimo ngisibuka la endlini angazi ngizothini mne wethu ngicela ukuma kwamanje ngizobe ngiede makufuna khona ngifuna ukubuza. Ngiyabonga kakhulu mfowethu. uNkulunkulu akubusise mfowethu konke lokho kwenzakalile nje nokwenzayo umsebenzi wakho obizelwe uNkulunkulu sicela uqhubeke njalo ukwenza uNkulunkulu akubusise nomndeni wakho nala nje iwalala khona ngeswini walala kusona sisithe sibusiseke kakhulu cethi nabanye njengoba umfowethu eseshilo babukeli bethu bakaDukuza TV esimeni asichazayo umfowethu nami engubonile efonini nengubona manje kunomahluko omkhulu ngoba efonini bekubukeka but mase ukubona ngamehlo kuyinto eyisihluku ngendlela eyisimanga mase uyibuthi ngaphakathi kungabe kunjani ngoba isikhathi esiningi into uma uyibuka ngaphandle la ngaphakathi kusokukhona umthelela wayo. Babukeli bethu kaDukuza TV besicela nje ukubudlelela kunanga umfowethu ke ekuthiwa umvusi wenyamazane noma bathi uplamba umfowethu ukhuluma noPhumlani wabe sengishilo uplamba omkhulu ngicela nje uplamba kaleyo uzesimahla umvusi wenyamazane noplamba kale umvusi mfowethu ngicela nje ubikelela babuKaDukuza TV mase batshela ukuthi uyithole kanjani lento uzofike kuyona nje mfowethu siyabonga. Ngumuntu namahloni kodwa ngizozama. Ngicela nje ukubikela ababukeli beDukuza TV. Igama lami mina ke nguZakhele Mkhize but ke inkundleni zokuxhumana bangazi ngoZex Gubhela. So into enzakalile usisi asangitshelanga negama lakhe because uFacebook ungisendele kuWhatsApp. So uWhatsApp wami ubhizi ngendlela eyisimanga ngendlela ukuthi amanye ama-message angikwazi ukwabona but ungixine ngendlela ukuthi ngize ngathi ayake ngicheck la ukuthi kwenzakalani. So ngathi mangathi ngiyabuka izithombe ayisendayo ngabona ukuthi ibhlungu ke lento ukuthi ngane umuntu ophila ngalesi simo kuphinde futhi kuzoba umntwana ngabe sengithi ngizozama ngikucela kubantu lapho ukuthi ukhona yini ongaba nosizo. So ngabe seke sengiposta ku Facebook ngalichaza udaba ukuthi khona isimo esikanje ngiyacela uma khona ongaba nalo usizo ongalekelela la nomphakathi ke uyisukumele phezulu endaba ngokuba abantu kwipost ebengiyipostile bakwazile ukuthi batheke abakathuleleni nabo baze bafika kumina ba respond because nabo bangithole sebengithola late sengizohamba kodwa ngathi no sengamele ngibe late emsebenzini because ngiyazi ukuthi mase kufike bona isolution isuke isikhona. So bafika ke nezinto abafike nazo basho hayi bazithole kuDokotela uPlamba wathi ke ngihambisela umntwana ngenhlanhla ke leyo dokotela wagcina naye eba yingxenye ukuthi size naye la azobona umntwana nezinto nalamaphilisi amnikeze wona athe mayechaza indlela abiza ngayo more than 7,000 but wathi uzomnikeza umntwana mahala ukuze aphile. So kuyinto enhle kakhulu sibadingayo odokotela bakanje abakwazi ukuthi babuye bakhumbule umphakathi ukuthi akuwona wonke unamandla khona labo bangenamandla kodwa abadingayo usizo. Siyabonga kakhulu mhlawumbe ngamnikeza ethuba athi ke ngiqale nje ngibonge mfowethu inceke yami ngiyabonga nje mfowethu uNkulunkulu akubusise ngoba into engingayisho nje mfowethu ngiyakubona ukhulile but hayi ngale ndlela leyo yokukhula abantu besilisa imost ziningi into abazenzayo nabangabe bayazenza but wena ukhetha ukuthi ke ube nento okwazi ukuthi usize ngayo umuntu. You are the blessed one. uNkulunkulu nawe mfethu abazali bakho laba khona bazi ukuthi uNkulunkulu ubasebenzisile ukuthi azale indodana wena. Ngicela uqhubeke njalo mfethu nababonayo babukeli bethu bazi ukuthi lamadoda enwabuka la amadoda ngoba babukeli bethu ukuba indoda uthatha izinto eziningi akuthathi ukuthi ube nalento nje esinayo la esebusweni bethu kodwa kuthatha imisebenzi edetermine ukuthi uyindoda ngempela bafowethu ningamadoda including nami. Siyabonga mfowethu we ake ngidlulele nangu ke uPlamba omkhulu okuthiwa uPlamba wabantu mfowethu ngicela ukubingelela nje siyabonga baba siyabonga nedokotela ukubingelela babukeli bethu bakaDukuza TV. Sibingelela abantu baka iDukuza TV iDukuza TV uHuman Plumber ke lo malapho indabuko lapha zonke izifo seyihlule yonke into ngamakhambi emvelo mase sekufika uHuman Plumber kusuke sekufika ekugcineni suke sekusele mina noNkulunkulu kuphela lapha kusabe kusandlula lapha wahlula mina uyahamba yezwakala ekliye njengoba kushiwo ukuthi sibone uBudzex la akuyena ofike nothuleleni ukuthi sikwazi ukuthi singenelele uthuleleni kuyaya abuya zokhala kithi uthi Plumber naku konakele la ungenelele lapho ngisho yabona
bese ngiyangenelela ke njengoplumber, mina ngu-human plumber, ngudokotela nje oyimele ofebhayi, angiyona inyanga, angisona isangoma, mina ngifuna ukuzwa ukuthi uphethwe yini esihlule yonke into bese ngingena lapho-ke. Ngakho mina ngingena ngokuzwa wena ukuthi uthini kimi bese ngisebenza ngaleyo ndlela. Yiko lo sithatha silethele imithi la sizobe sichaza-ke ko-like ukuthi iphuzwa kanjani. But into ebaluleke kakhulu lama usuphuze le mithi ukuphuza amanzi 30 minutes akaphuze something osisi, even if noma ngathi ugcwalise ihlathi nje kanje hlangothi yabo 30 minutes akaphuze something, asisho ukuthi maye ngawaphuza amanzi imithi ngeke ikwazi ukufunctiona, ngoba thina sifana nomuntu ozotshala emzimbeni wakhe njengamanje. Amakhambi lawa dry awaxutshwe nalutho, ngithi uyabona, azolekelela isimo lesi abhekene naso lapho ngokuyimisela kwakhe, ukuvuka kwakhe. Maye ngaphuzi yena engalaleli, engafuni ukuphuza amanzi, angeke azakwazi ukuthi avuke ngendlela esifisa ngayo. But isikhathi sakhe sokuvuka nje 7 days kumele abe sekwazi ukuyihamba. Uyabona, esesukuma embhedeni kancane uphuza amanzi. Mina ngifuna ukunishiya nalo ukuthi njengoba sikhona ku live ukuthi lokho ephuza amanzi kancane angawaphanga. Akukho ukuthi manje sengiphuze 1 liter amanzi lana amanzi waphuza kancane, akumele abe maningi, akumele ashort. Nanka amakhambi kaNkulunkulu-ke according to Revelation 22:2 uthi uNkulunkulu amaheba for the healing of the nation. Yiko lokho sithi nanka amakhambi kaNkulunkulu akawuhambe uyovusa umntwana wakhe, ama-blessings siwafaka laphana-ke. U-human plumber-ke lo umelaphi wendabuko ulapha zonke izifo eseyihlule yonke into ngamakhambi emvelo nje. Kuthiwa human plumber, nodokotela nomkhulu bani human plumber. But kwi-profession angime-homeopath practitioner ofebhayi ngudokotela olapha ngamakhambi esintu, kodwa oyi-professional doctor. Ngithi uyayibona le nto leyo kukanjalo. Wethu siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akubusise. Into engiyithanda kakhulu engiyikhothe kuwena, uthe amakhambi wasufaka uNkulunkulu, ngoba yonke into babukeli bethu nje banihleze nazi ukuthi masikhuluma ngeke ngisho ngithi ngiyafisa ukuthi uma ekhuluma sonke isikhathi izwi nezwe alishoyo afaka uNkulunkulu phakathi ukuyijwayeza, ukuze ngoba singabantu indlela esihambayo asiyithandi and asiyiqondi, kodwa siyake sincenge umusa kaNkulunkulu ukuthi asibonise indlela kuyiyona. Mfowethu nje ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu akubusise. And into engithanda kakhulu, ngiyazi ukuthi ke baningi abanye abantu abawanqenayo amakhambi, but manje ngithe ngiyabuka la ngathi ngibona amaphilisi nje lawa. Manje mayithi amakhambi kanjani? Akithi manje into elona into enga-understand ekumele ikwazi ukuthi iphinde ihambe ilungiswe kunalento leyo ukuthi before kube khona izibhedlela, before kube khona odokotela, njengoba sekuthiwa sibhizi siyafunda singama-homeopath practitioner, but there's a fact of whereby bengenasibhedlela, kungekho umuntu ofundile, kungekho bani, ugogo nomkhulu wazi or ukhokho wakho wayephumela emva kwendlu afika agxoba abuye akuphuzile. Kwase kwafika lento engingayi-understand ukuthi yenzeke nini ukuthi mawuphethe amakhambi usumuntu othakathayo or okwenza iy'ndlela ezimnyama. Uyayi-understand. This is why sisheshe sifuna ukuthi simkhothele and understand ukuthi thina indlela esihamba ngayo either iBhayibheli ngokuthi uNkulunkulu utheni, iy'hlahla zakhe lezi wayey'khandela ukuthi kuphiliswe ngazo abantu, njengoba kushiwo ukuthi Revelation 22:2 uthi uNkulunkulu amaheba for the healing of the nation. You can go clean now, you can do whatever, uzolithola likhona lapho. It either lise-testament elidala noma i-testament elisha, but likhothwe yile nto kaNkulunkulu. Angithi uyayibona indaba. Bese kuthi usizi njengoba egula thina simthatha ngokuthi i-punishment, ngoba phela uma ezothi uNkulunkulu mina uma ungcolisa ithempeli lami ngiyakupanisha, i-punishment yakhe. Angithi uyayibona le nto le. Sekumele manje sebenzise iy'hlahla zakhe ukuze avuke. Lokho ukuthi amakhambi enza this and that, umfundisi uyaphuza la, noma ubani uyaphuza la, akuyi ngokuthi ngoba mina ngiyakholwa angikwazi ukuphuza la amakhambi kaNkulunkulu la. Uma ukuthi wena umfundisi uthi thina uwaphuza amakhambi, yeka phela ney'payisi lezi zamakhambi oyifake endlini zesemdeni, ngeke ufike udle utamatisi mase ngikunika isihlahla sikatamatisi uyakoloza kanjani? Ufuna sekuredi wena, ufuna ukwenzeka. No mfowethu siyabonga kakhulu, ngiyabonga nje ukuthi ayichaze mfowethu ngoba babukeli bethu njengoba niyibona lento le amaphilisi lawa, kodwa ilawo ekuthiwa ama-capsule
okuchaza khona ukuthi ke njengoba isilungu isilungu isikhathi esiningi manje ukukhumbula nje bathi chaza udokotela sithatha into yethu thina abantu abamnyama siyishintshe mase siyifaka siyenze ngendlela ehloniphekile nenhle ebukeka iyinhle yabona into laba futhi nje bethi it's more than 7,000 uyayibona ibox nje A1 angingayisho ukuthi into engakanani but 675 exactly uyayibona ukuthi inama capsule amaningi phakathi and ngisho sitolo ungayithatha uyithenge uyabona ukuthi ungafaka noma yikuphi ama herbs engicabanga ukuthi ke naseyindaweni eziningi mhlawumbe ayatholakala ngoba thina sazi ukuthi ke konke okusebhodleleni okugcotshiwe kuyinto yaseAfrika and kuyinto abelungu sazi ukuthi bayigcoba ngenyawo nathi kwangena lokho einhlizweni zethu okungasiyo leqiniso njengamanje kwenziwe ngalendlela le abamhlophe abayenza ngayo so nje bafowethu sikwaDukuza TV siyabonga mfowethu besicela nje ukuthi uyibize ngegama ukuze ke njengoba usufikile indlela esike sifikise ngayo thina bakaDukuza TV nabasizile indlela esike senze ngayo ukuthi ke ama products noma izinto abayidayisayo sike siveze nathi sibacelela ukuthi ke silule isandla ngoba kakhulukazi into esiyiphasisayo thina njengoba siyindle emnyama siyake sizama ukuthi sifukulane siyindle emnyama mfowethu nje ngicela nje ukuthi uyimakethe nawe kancane ngoba ayithuba selifikile ngiyabonga mfowethu. Uhime plamba ke lo umelaphi wendabuko lapha zonke izifo esehlule yonke into ngamakhambi emvelo ukutholakala ke thina sisebenza ngo WhatsApp umuntu uyayangena ku WhatsApp enambeni yethu 072 5031 007 lana ke uma ungena kithi uza njengoba usuku uyitshela ukuthi uyakadokotela ngoba into ezoyenzeka sokubhalela into eyiprescription okuyiyona osizokhulumela phe kwayo ukuthi like let's say mawuthi mina ngiphethwe icancer ngizokubhalela iprescription ye-cancer bese ke na from there sikubhalela nokuthi imalini mawungenayo leyo mali bese uyashotha unamalini siqhubeke lapho ke sitholaka igama indalo enhle Herbs and Beyond mina ngoHuman Plumber Fajari sitholakala eThekwini lapha la ku 30 Dula Omalane ku Chicken between Smith Street between Chicken Licken ne Court Passage Smith Street lapha eThekwini istore sona kuphela mawungakwazi ukufinyelela kithi sisebenzisa uCourier isebenzisa iCourier guy no paper for free nationwide delivery noma ikuphi la South Africa la ukhona it either use Eastern Cape noma use Gold noma kuba free khona la isithenga kuba free angithi uyabona kuba kanjalo but istore seseThekwini izinto izona lezo wena kwakho nje ungena ku WhatsApp uthi dokotela mina inyanga zathi kimi odokotela bathi kimi noma ubani olapha abantu wena ungena usho njalo ukuthi kungiphethwe ukuthi nithina ethi indaba izosuka lapho according to ukuthi wena uthe uphethwe yini esihlule yonke ingabe uvale kamehlo ngabe kwenzakalani thina sifuna ukuzwa noma ungathi wena ushaye ngomeqo mina ngifuna ukuzwa nje kuphela mawuvula umlomo ukuthi uthini kimi angibonge dokotela Human Plumber siyabonga baba asivale ke babukeli bethu ke endodeni enkulu ke ivalelise bebona indlela yeThekwini mfowethu uvalise babukeli bethu bakaDukuza TV cha sondela mze kusebenza sondela baba yabo mana ngale bethu cha bafethu South Africa sibonge nje kakhulu balaleli beDukuza TV nganza kwethu sizocela nje siyanxusa kakhulu nganza kwethu ake sithinteke enhlizweni labo uNkulunkulu angakwazi ukuthi alule isandla kubona sike sikwazi ukuthi sikuphe singakwenza la ekhaya udadewethu kuyena othatha usisi uzosala ke angene kumfowethu bakwazi ukuthi bam interview ukuthi yini esingayiphosa engakwazi ukuthi ishintshe isimo kule condition esiyibonela mina nje singithintile ukuthi noma ngiye ekhaya mina ngazi ukuthi ngizodlana bazodlana la angazi bala bedleni because lokho ngikubonayo engicabanga mhlawumbe ukuthi lo 50 rand wakho ngawuphosa noma lo 100 rand ongawuphosa ukhona umehluko ongawenza la kulesi simo sikasisi bakwazi ukuthi nabo bekhona abangakwazi ukuthi bakuthole yabona lesithuluka nje asithandi indlu kushisa awukho ngisho ifan la nanti iwindi lincane alifaki moya yabo but kodwa ngicela ukuthi dadewethu uzokwazi ukuthi mase nikhuluma naye bakaDukuza TV mhlambe asichazeke isimo sesonke mina nje egameni lami nithuleleni ngiyabonga ngize ngibona iDukuza TV ngamehlo siyabonga siyabonga nje ukubona babukeli bethu bakaDukuza TV njengoba bengeke nganithembisa ke ukuthi size kusisi omncane sizokhuluma nje naye simbingelele osesimeni ke esingasihle kahle and besocela ukuthi singamvezi ubuso ngenxa age noma yeminyaka akuyona nangesimo enisibonayo noma enizosibona babukeli bethu esingesihle kuyena just ukuvikela nje isithunzi sakhe sizombingelela nje mase mhlambe asichazele ukuthi ke isipho lesi siqale kuphi nini kanjani sisi ngicela ukubingelela ukukhuluma noPhumlani kaMhlongo mfowethu bengizocela nje mhlambe uchazele
ababukeli bethu abazokusiza ngoba njengoba size la sizolula isandla siyazi nabo ukuthi njengoba bekubona bazosilula isandla ngenhliziyo zabo kuwena. Cela nje ungadinwa imibuzo esizobuza yona ngoba ukuze uthole usizo kufanele ukhiphe okungaphakathi nesikubuzayo ukwazi ukuthi uphendule. Sibatshela igama lakho sisi. Sanibonani, igama lami nguMbali Sibonga Vilakazi. Ngizalwa ngo-2009 ngina-16 years ngiyothi 17. Umama wami uZanele Vilakazi. Umama wangilahla ngisamncane kahle kahle. Uthando lwamama angilazi. Uma ngaso sonke isikhathi ubenakho vele ungangidinga eduze kwakhe. Kwathi ngonyaka odluleke-ke la khona angishiya khona. Sengiqala lapho sengihamba ngihlala emzini yabantu. And futhi wonke umuntu naye bagcine esengasangifuni. True lento le enginayo le la esikhumbeni sami. Lento le yangiqala angisazi nami kodwa nje usuku luba lude ngathi luyinyanga yonke mangabe ngisengizwa lezi inhlungu lezi. Manje bengicela bandla kungaba khona umuntu ongazama ukulula isandla angisize. Futhi ngicela ukubonga nakulosisi lo kwazile ukungisiza wakwathi ukungicosha ekubeni wonke umuntu bese ngidubile nami bese ngithi funa uNkulunkulu sengikhohliwe. Kanti kwaba khona usisi owavedane wasukeleka nje wangicosha wangithanda wanginakekela ngize noma nginjena kodwa wakwazi ukungithanda. Kukho konke besishera ngisho umbhede nginephunga nginuka lento iluma. Sometimes uma ngabe ngilele ngizovuza amanzi ngilokuzana ngizovuza amanzi mase ukuthi phuma isikhumba kodwa kukho konke lokho kwaqhubeka wangithanda wahlala nami. Sahamba saya echibini komunye umama naye ethi mhlawumbe ngizozama lapho ukuthola usizo kancane ukuthi lento le iphele kodwa nje lutho akupheli. Manje size wazama ukufonela labade bafonelile oZex wafonela nabakaDuza TV ukuthi mhlawumbe bezama ukusisiza ngalokho abanakho nabo. So manje ngicela ukubonga nabo ngokuthi bakwazile ukufika lana bazobona isimo sami bazokhombisa nanomhlaba wonke ukuthi nginjani. Bengicela bandla ukuthi mangabe kukhona onosizo ngisacela ukuthi angisize. Ngiyabonga. Njengoba usho ukuthi umama wakulahla ukulahla nje ngalesi sikhathi ekulahla lihlala kuphi naye and mhlawumbe njobe sekulahlile nje uthi uhamba uhlala abekho yini abomndeni abasesayidini lika mama obaziyo noma mhlawumbe abasesayidini lika baba? Abasesayidini la baba akekho noyedwa umuntu engidingayo. Ubaba mwadlula emhlabeni ngisamncane. So manje uthando la baba angilazi nola mama angilazi kodwa ukhona umuntu oyihlobo noma ukhona. Ngathi ngelinye ilanga ngithi ngiyahamba ngekuyena uhlala emakotishini. Ngathi ngelinye ilanga ngilambile-ke ngithi ngiyakuyena phela ngimcela ukuthi angiphakele yabo. Mangifika-ke wafika wangiphakela ngamchazela ukuthi sisi anginayo nami indawo yokulala. Wafike wangikhulumela nomngani wakhe uBuhle lo engihlala naye njengamanje. Mangikhulumela-ke naye uBuhle wangamukela. Ngivuza amanzi ngivuza ubomvu nginuka manginwaya uvedane kuphuma ilokuzana kuphume isikhumba kuphuma uqweqwe yabo. Manje usisi ngeke ngize ngikwazi ukuhlala naye lo wasesayidini lama ngoba uhlala ekotishini. Futhi uma ehlala ekotishini uhlala nomyeni wakhe kanye nezingane zakhe eziwu2. So manje ingakho-ke wangicelela kuBuhle ukuthi ngihlale naye. Ngase ngahlala-ke noBuhle. Manje-ke uBuhle angithathe angise-ke esibhedlela la kwaDukuza. Mangifika khona ngifike bethi bayangisiza banginikeza ama-aquas bengijove. Mabengijova ngaphuma ubomvu emzimbeni emalungeni omzimba. Wangithatha sahlala kancane. Kwathi kuphela mhlawumbe u2 days wathi asambeni khona omunye umama wangala echibini. Wangithatha ngisekuyena kulowo mama loyo-ke. Sahamba sakulowo mama loyo ngolesithathu kuwusuku lensebenzo. Uma efika kuloya mama loyana wafike-ke wangikhulekela nani wathiwa khona izinto angaze ey'bonakalayo nani.
Kodwa-ke kukho konke lokho-ke lezi zinto lezi ey'bonakalayo izinto ezimbi ngempela, futhi nanemimoya emibi enginayo engafakwa yona. Manje kufunakala imali, manje leyo mali leyo imali esingenayo. Manje usisi Buhle naye ubezama Nkosi yami ngakho konke lokho azama ngakho ukuthi ngilale ngidlile. Yize noma senesikhathi kubuye ngingadleki, kodwa ubezama ukuthi ngilale ngidlile. Noma kuthiwa silala ngotamatisi, rice notamatisi, noma silala nge-rice neqanda, noma silala nge-rice namazambane, kodwa esihlokuzaneni besihlala sidlile. Sivuke futhi nasekuseni umphefumulo usahlangene nenyama, kodwa sibonge Inkosi futhi nangalokho. Isihlobo lesi asishoyo esesayidini likamama sihlala ekotishini. Ubuhle lo akhuluma ngayo usisahlala naye uhlala ekotishini lona leli elilodwa, kodwa umuntu nomuntu une-room, ngoba usisi Buhle uhlala eroomini eyi-1, ulala naye usisi embhedeni, uhlala naye. Babukeli bethu, kodwa-ke sonikeza ithuba lokukhuluma noBuhle. Kubuhlungu kakhulu, ngibuye ngiphelelwe namazi babukeli, angazi nokuthi ngithini, kodwa-ke sozama ukuthi siqhubeke ngoba usisithini esizomduduza kakhulu. Akufuneke nathi sigcine seyimeni engekho right. Ngifisa nje ukwazi nanokuthi-ke ey'nyangeni noma kubantu belaphi bendabuko, ngoba ngiyabona ukuthi ipostori ngiyazi ukuthi yisonto abayisebenzela nje ngomthandazo nangamanzi. Kubantu laphi bendabuko khona la usuke walithola khona usizo? Cha, bengingakaze ngize ngiye kubona ngobani imali iyona nto bengingenayo. Okay, siyabonga kakhulu sisi. Xolise nje ngenze ngikwazi ukuqina kakhulu ngemibuzo bonye kubona ukuthi esimeni okusona ukho right. Bengizocela ngithi ngikhulume nosisi mhlambe usisi okuyena ohlala naye endlini mase ngicina ngosisi oyisihlobo sika mama. Babukeli bethu ke bakwaDukuza TV, nginosisi wami ke la okuyena ahlala naye usisi alala naye embhedeni. Engizodlulisa kuyena ke udaba asho achaze nje mhlawumbe ukuthi ke njengoba usisi sechazile ukuthi wafika kanjani, mhlawumbe nje achaze ngosisi ukuthi uzizwa kanjani ngokuhlala naye esimeni esizwayo njengoba esho usisi ukuthi kunanephunga. Babukeli bethu ngeke ngikuhlonise nami ngoba fanele nizwe noma nifile into esikuyona. Usisi njengoba esho khona kukhona lokho kwephunga njengoba nayibona nani ilonda ngendlela eziyona ukuthi ngeke zingabi nayo lento eyiphunga ngoba ilonda zisemzimbeni wonke. Babukeli bethu, sisi wami bengicela nje ubikele lababukeli bethu bakaDukuza TV mase nje uyasichazela ukuthi uNkulunkulu lento akupha yona, kodwa mfowethu ngiyakubonga nje kakhulu kungakakhulumi. Cela nje ubingelela ababukeli. Ngiyanibingelela babukeli, igama lami nguBuhle ngwakamthembu. Umntana ngimsizile ngoba nami ngiyintandane, anginamuntu. Ngiyakwazi ukuba wedwa emhlabeni ukuthi kunjani, ungabi nalutho, ungabi namndeni. So usisi ngithe ngimbona inhliziyo yami yathinteka kakhulu esimene bekusona. Ugula ngalendlela eyisimangaliso. Lonto imile umzimba wonke, imile kuphuma ubovu umzimba wonke, and umntana mncane una 16 years and akukho la bezwa khona. Ngase ke umntana ngamthatha ke ngoba nami anginabani. Ngathi ungcono ke nami senginosisi ke. Ngoba nami ngashiyo uma wami ngade ngihlala naye la sehlala khona ke emzini wama wami, nami bangixosha omamncane udade wama nengane zabo zabafana. Nami ngangihambe ngihlala, so ngiyakwazi kunjani ukuhamba uhlala ungazi ukuthi uzoyaphi, uzothatha nhlanganise nani. Kwavuka kumina nami ukuthi nasi lesimo engikade ngidlule kusona kushona uma wami. Kumanje umuzwa wami awukhona ungaphansi kwegama lami, kodwa angikhona ukuthi ngiye khona ngoba ngiyabasaba, ngisabela nempilo yami. Nala ngikhona nje ngicashile njengoba ngicela ukuthi bangifihle ngoba ngiyasaba ngisho ukuyiveza. So umntana ke ngisihlala naye ke isimo sikanje, ngiyamsiza mina engiphekayo, ngasho izitsha ngikline. Siyazama ukuya emntwini, sihamba sayichibini, siyazama ukuya emakliniki, usizo alitholakali ngoba sayichibini bathi bafuna imali ngoba lento kuthiwa bebeyichaza bathi uyumeqo. So njengoba uyumeqo nje kuthiwa idinga ukukhishwa ngendlela yesintu edinga imali lesingenayo thina nezinkukhu babala izinto abayidingayo. Sabule sadumala ke ngoba la asazi uthatha nhlanganise nani. Sakhuleka ke nosisi uza Sandile
uyena umuntu ke ihlobo sakhe sazwana kakhulu naye kwawuyena wangicela ukuthi asibambisane sikwazi ukusiza umntwana. So manje sibambisene ke siyakhuleka kakhulu and siyabonga ukuthi uNkulunkulu usesiphendulile umkhuleko yethu. Kunini sestressekile ngoba lento ayipholi ayibi ngcono kuyinto eyodwa nje kunalokho kwesinye isikhathi kuvuka asakwazi nokuhamba kwesinye isikhathi thotha amandla abakhona ngaleso sikhathi mhlawumbe i-hour sijabule sisiyabheka sephindele phansi futhi umntana uselela alala usuku lonke kusukela ebusuku kuze kusulele kuze kube intambama usalele into yombhede nje umntana kubhlungu kakhulu ngoba asazi sothathana isihlanganise nani. Siyabonga kakhulu nje kuDukuza TV. Siyabonga futhi kuBootzex ukuthi ukazile ukuthi hambela singeyilutho singeyini thina. Kepha bakwazi ukuthi bafike bazosisiza. Siyabonga kakhulu sisi. Siyabonga nje kakhulu mama. Baphukeli bethu njengoba nje usisiza ekhuluma. Ngicela nje ukuphinde ngixolise babukeli ukuthi ngingachaza ukuthi ke usisi akezovela ebusweni ngenxa ke yezizathu engithemba ukuthi useyibalile babukeli bethu ukuthi ke naye unesimo anaso mhlambe naye ayolidinga usizo ngolinye ilanga ngoba uyasho ukuthi kunomuzi kama wakhe okhona onezihlobo zakhe ezihleli kuwona kodwa umuzi usegameni lakhe yonke into engakuyena unfortunately namaphepha wagcine wathathila sala ngakuyena so ingakho engekakwazi ukuthi avele usabela impilo yakhe. Sisi wami uNkulunkulu akubusise mama. Kulo buhlungu obubona uNkulunkulu useyisolile inyembezi and uzoyisula futhi ngoba kulesi simo engisibonayo kusisi nalento ayishoyo ephunga kwiminyaka engikubona uyiyona abanye ngibona nawe sekuyouth but uyakwazi ukuthi uhlale naye ulale naye in one bed ni sharing. uNkulunkulu ubusisile mama ukukhulu okuzayo kuwena. Ngiyabonga sisi. uNkulunkulu akubusise mama. Umuntu engikhuluma naye njengamanje usisi naye ozoyibeka igama lakhe kodwa ilo ekade kukhulunywa ngayo ukuthi ke uyena oyisihlobo ngasesayidini likamama okuyena ahlala la emakoteshini okuyena amnikeza usisi lo kade sikhuluma naye manje. Sisi wami ngicela ukubingelela nasubingelela ababukeli bethu bakaDukuza TV mama uchaze nje kafushane mhlambe ngokwaziyo ngengane. Siyabonga. Sanibonani ngiyanibingelela kwaDukuza TV. Mina igama lami nguZandile Makamthembu. Umbali sakhula adlala naye kahle kuyikahle ngaze ngangithasanye nganasisi wami Umbali. So lento lethe isimqala uyafika mina ngibikele ngimtshela ukuthi isithembu sangihlezi ngimtshela sona ukuthi Imbali ngizokwakha umuzi bengizokwakha ngizohlala nawe kwamanje amandla anginawo kodwa ngicela uhlala ungicheck because nami ngihlala ngimbonisa ngimbuze kubantu ugcina sizwa ukuba ngizokuthuka iphi ngihambe ngekuyena. So uthe sefika la kumina isahle nje la sesiqala ukuhala la siqala kuna nemvula ngathi sisina ngikuvakashele uma ngivakashele ngisuke ngazi ukuthi udinga nanokudla ngimphakele edle so ngitshe mhlawumbe uzohambe la ajokula umntwana nje kuyona ethi sisina anginayo indawo yokulala ngithi mina ngempela ethi anginayo indawo yokulala sisina vele izamiphatha yabuhlungu ngibiza umngani wami ngithi awungincede phela lana na Umbali kanje cela ungisiza phela ngitshe mhlawumbe nami mhlawumbe uzohlehla nje wonke umuntu uyahlehla wathi hayibo Umbali mlethe lana ngathi nona inkinga nomuthi kanje wathi anginankinga sisi umlethe nje la ngizohlala na nginankinga mina esidonge nje besizobambisana sabambisana kanjalo kwezami usize ibhedlela zami size kubantu because namhlanje kuseni bengakhala ngathi mina abafethu ngeke ngiphelwa amandla bengo8 ngathi ngeke bafethu ngiphelwa amandla sengikhathele ubuwale because kungimi la usebubhlungu mina enhlizweni ngathi ngiphela amandla gayizini ngeke sengifole ambulance okugcina emlando kokugcina mina ngisazi because uthosi ngesinye isikhathi ulele la useyacula nomthosi uselele isikhathi eside sengithumela ingane siwahlela hamba umuzi uthi uyaphefumula yini umuzi ukuthi kanjani yabona ukuthi zami sikuhlungu nje because noma kuthiwa ngikhuluma uzokhuluma mhlawumbe nabo umndeni bonke bangibuyisela eceleni Deswa ngaze ngakhetha ngaze ngayitshela mina ngathi manje ngizoyena njengamanje Umbali uzobe sebhela kumina noma kuthiwa evenzakalayo ngizobe ngize ngiyincetheze kubantu ngihambe ngiyekubona ngithi bomndeni kanje uba ngiyabona ukuthi impilo injani nempilo esiphila ayikho right kodwa ngoba sizingane ngathi sizame inkazini ukuthi nathi sizame ukuthi siyibambe thina ngoba uyabona nabantu la sihamba khona bayakhuluma uma besibona sihamba so bathatha kanje sesitoto ba uyabona abantu isikhathi thina sesiyitopic kule ndawo uma bona ezothi siphuma sisilo lelinyawo kancane uzizama ukuhamba uyabona nje konke la sihamba khona ukuthi itopic kahle kodwa simtshela Umbali ukuthi Umbali thina simtshela every day
yabona i-hour ne-hour siyamtshela impala thina siyakuthanda ngeke sikulahle whatever wenzakalayo so hamba noma uthu esibhedlela sinayo imali yokubuya sobuya sokhe ngenyawo thina samela sinankinga thina as long nje uzothola sokunikeza i-support yabo nje amanye basenza nje sifuna ukuthola i-support sobona ukuthi sinisho ngayo uzosizakala yini and ngiyabonga kakhulu ukuthi nikwazile ukusiza bolokho nje kungenza nje bengiphelwa amazwi ukuthi angikhali ngoba bengasaza ngifuna uqamba manga umuthi umuhleni nje noma uthi ulela afika nobuthongo ngiyibuza ukuthi abo nje bengileli ngale ngiyibuza benzani manje ekseni ngivuka so sengihleli la ngifuna ukuza benzani man lale kanjani abo nje izolo nje asidalanga ngoba bese ngisaba ukuthi ngoba azikho ingubo nami anginazo ngivela ngakunika lokho ngakhipha nalokho uyabona baqhaqhazele uzubona iyazi uzwala kanjani usulala wena ungambathi uthi ufuna ukufana nabo nawe uthi ngambathi nami ngiyabonga kakhulu ngiyabonga bafethu kakhulu ngosizo lweni ngiyalibonga nje futhi ngibonga ngiphezi ngiyabonga no siyabonga kakhulu sisi siyabonga mama siyabonga nje umusa nenhliziyo uNkulunkulu aniphe yona nanokuzi ukuthi nje ubunzima nani endlule kubona njengoba kushiwo ukuthi bafowethu babukeli bethu bakaDukuza TV empilweni makukhona inzimo ezinzima eqhamukayo empilweni izona ezikwenza ukuthi kube strong ngoba usisi naye ukuze kube lula kangaka nakusisi lo munye omncane ahlala naye isimo wadlule kusona uzibona kuyena lo wayana so abona ukuthi ngeke ngikwazi ukumyekelela so bafowethu siyabonga kakhulu sisi uNkulunkulu anibusise anandisele inhliziyo leninayo ngiyanithembisa ukuthi lokho okuncane this is just a training uNkulunkulu uyakathanda ukuthi udlule ebunzimeni ukuze wazi ukuthi mase ufikele ngale ngekuphinde ubuyele emva ubazi bonke ubunzima awufananga nomuntu oweqe idebhisi nina ayikho idebhisi enjeqile but nihambe kuwo wonke ameva nafika kodwa egcineni kwempumelelo siyabonga kakhulu bafowethu uNkulunkulu inhliziyo yaniphe yona iyona anenza naba rich ngayo ngoba umuntu angaba nemali but abe nenhliziyo kaSathane abe nobubi ngaphakathi kodwa nina nibe nenhliziyo enhle okubuka umuntu ngaphandle eninakho ngaphansi ngoNkulunkulu akekho okubonayo siyabonga nje bafethu sibonakala ngezenzo kuphela babukeli bethu bakaDukuza TV nathi ke sitheke ngoba sebesizwile ukuthi ke isimo asikho right sase siphuthuma ke edolobheni lala eStenga kwaDukuza ukuthi ke mhlambe noma nathi singanalutho singathatha entweni kodwa kube nakho esiqhamuka nakho ukumngena endlini ngoba okubhlungu kakhulu bafethu la mangithi ngiyezwa kubo bonke osisi akekho omdala bonke base abantu abangaphansi kweyouth iyona into ebhlungu kakhulu ababukeli bethu kodwa ke kona esithe saqhamuka nakho esobashiyela khona osisi siphinde sibashiyele nethemba nje esinalo namazwi kaNkulunkulu ukuthi akukho okungenzeki kuNkulunkulu masefike yena wathumela iDukuza TV konke kuba possible besicela nje ukushiya esiqhamuke nakho okuncane babukeli bethu mase sicela indlela babukeli bethu ke bakaDukuza TV njengoba nibona nje lokho okuncane esiqhamuka nakho iwona amandla esinawo mangase kuthiwa kukhona okungaphezulu bese odlula kakhulu ngoba sibonile isimo endlini ukuthi asihle ngoba ke even ingubo zokulala babukeli bethu azikho ishidi empedeni alikho khona umantransi nalokho kuthiwa yini i-throw nje kuphela so babukeli bethu besicela ukuthi noma ngabe ubani okhona la okhona onengubo ngisho bekuthiwa injani ingakanani eyanini asidinga ingubo ezintsha kuphela eyokulala nje ingubo bakwethu bese ngakujabulela babukeli bethu bakaDukuza TV ngoba nibonile ile nani mawami siyabonga kakhulu siyabonga nje uNkulunkulu anibusise siyabona nje ku-agency enisekuyona nisebancane kakhulu kodwa inhliziyo enayo inkulu ingaphezulu kweminyaka uNkulunkulu anisanike yona njengamanje futhi sanethembisa ukuthi uNkulunkulu kuningi asazonikeza khona kusazokwanda lokho nikwenzela ingane cela nihlale nayo njalo ngoba nathi sanithembisa uDukuza TV siyolokhu sikhona eduze kweni ngaso sonke isikhathi until ize ingane ilulame sibona nokuthi iyabuyela yini esikoleni mafanele ibuyele esikoleni siyabonga nje bafowethu uNkulunkulu anibusise bese socela nje babukeli bethu bakaDukuza TV sisazokhuluma nje nosisi ozosinikeza i-account number besicela nje usisi adlulise amazwi okubonga acele nje mhlawumbe nokunye angacela kwabakaDukuza TV abone ukuthi bashoda ngakho kakhulu ngiyabonga siyabonga kakhulu ngosizo lenu siyabonga kakhulu angifuna uqamba manga ngoba nje bekuze sekukhuluma indaba ukuthi gaza into ethi impuphu soyidla nini ngoba umuntu bese phila nje ukuthi uzopheka irice utamatisi lento ya 5 francs sazi 20 rand ukuthi uzonela 4 days nokulala nakhona bese kunzima siyabonga bandla namazi sichasa siyacela bandla noma kuthiwa kunjani injani noma kuthiwa ingubo enjani as long nje mezulalwa ngiphathiwe siyabonga kakhulu ngosizo lweni
Siyabonga kakhulu mama. Mama bengicela nje ushiye i-account number yakho then masiyabonga ababukeli bakaDukuza TV mama. Oh, ngiyabonga kwaDukuza TV. Ngicela onosizo ongathanda ukusixhasa. I-account number yami ithi 1712 280 900. 1712 280 900. Mhloboni network. Capitec ngixolisa uCapitec engimsebenzisayo. 1712 280 900.